February, 2024 half past 8 ekuseni. Isizathu sokuthi ngihlekiswe abakade ukwenza phenyo ngale cala lelo mangalelwa ngalo njengoba ke ukhulumeli wazi ukuthi impela yakho izokusebenzela kufikela kulelo langa lelo 22 February 2024 half past 8 ekuseni. Ngiyabonga kakhulu for the support. By postponing 22 February. So manje sebafaka amanye ama-charges. Yeah, so should sesozwa ngabo Tuesday because of bayimuvele kwenye court. Which court? Kule court. Say original court, man. How? But she says last week. Yeah. She says last week. So ngibonga kakhulu. Ngibonga support, ngibonga ukudela kwemizi yenu ukuthi nishiswe la. I truly appreciate it. Yeah, then kumele siyoresta nama-chance because kusasa sise-hill process sebenza. Sifile futhi masifile la madrugs. Esiyabonga futhi. So noma bangayenzani bazama ukwenza ini. Yebo. Phambili. Yeah, phambili ngawo. Phambili. Asikhona. Bazama ukusicindezela but sokubeka umthandazo wenu. Ngiyabona ukuthi sibambene. Yes. So angeke balungu. Ngeke. Kusasa ama-drug dealer bayenze wena. Ngibonga kakhulu bazali bami, ngibonga kakhulu bafethu. Lawo ma-charges amanye awani. Yeah, so please. Siyasukela kamasango phambili. Siyajona kamasango thina.